Skim GP mfowethu uyafuneka le ndoda lena umphakathi uyayicela and uma comment ukuvezile ukuthi funeka uzutholakale ebese uyakwazi ukuthi uxhumana nale ndoda izitori zayo ngathi zibanzi futhi zijulile ukuthi South Africa ngawujabulela umbono wami noma umbono oqhamuke no Mr Mabunga okuyena ophethe noma okuyena oxhumana kakhulu nale ndoda yaseMandeni. Skim GP mfowethu uyafuneka le ndoda lena umphakathi uyayicela and uma comment ukuvezile ukuthi funeka uzutholakale ebese uyakwazi ukuthi uxhumana nale ndoda izitori zayo ngathi zibanzi futhi zijulile. So kumnandi kakhulu ukubukela le ndoda. So Skim GP abalandeli bathi bengakujabulela ukuthi le ndoda ukwazi ukuthi uyithole. Nombani bafethu ozobona le video siyacela ukuthi amtag uSkim GP ekwazi ukuthi athole le ndoda. Mawuthi kudinga transport yiswe goal, mawuthi uyena ozofika eNatal afike eNatal bafethu kwazi ukuthi sizwe izitori zale ndoda ngoba we feel like ayiphelele noma ingeke iphelele nakhona kodwa ukhona umehluko ongenzeka. So Skim GP uyafuneka ukuthi ukwazi ukuthi uthole le ndoda ikwazi ukuthi isilandise kodwa nayo asiyenda amhlonga kancane kunomlisa la okuthiwa uSkim GP. Skim GP mangi GP le Gauteng ne lo mlisa lo ubiza abantu abake baboshwe bo bamchazele ngempilo yasejele lokho bamchazele ngempilo yasejele ngisacabanga bachazela abantu kahle kahle usuke kubuza imibuzo nje basisuke esikhuluma bese uyachaza ngelokhunga ngempilo yasejele. Ngike ngazama ke Sibari kahle kahle abantu banesicelo la Sibari bathi bacela ukuthi nawe Sibari ube omunye wabantu ozokhuluma ohlelweni lale ndoda. Ikikubuze nje ngegigaba owazenze ejele nangokuthi mhlambe yini ungayichaza nje ngejele lilonkana. So ngisalokho ngizama ngimthole ocingweni ucingo lakhe nginalo alingeni Sibani. Ngifisa uzokuyona ke inkosi ukuthi ikulungele mhlawumbe ukuthi ngasondela kube khona umuntu emtshena ngezinto zangaphakathi ejele. Sibari ukuyajele kunzima kodwa ngizimanga. Ngathi kufana ukuthi uma uqala ukufunda first year esikoleni uba neyinkinga. Sibani ngiyakuzwa lokho. Ngifuna ucheck ekuthenini ungebe nankinga Sibari ukuthi le ndoda ngiyithole mhlambe ke niyohlala phansi nayo nixoxe nje mhlambe ukuvezela abantu ngezinto zasejele mhlambe noma ngokuphila nje kukonkwane usuphila phansi kwegama lokuthi uke waba isiboshwa. Sibari ayikho inkinga kodwa ke phela ukuboshwa Sibari kubuhlungu ukuhlukana nempilo yangaphandle.